Awu yebo mfowethu uthi sitimela samalahle amadoda umanyaweni kazolonke ikhiqi khanga ngena kimi ingene kwenje ngamajilo kusumthangala wegwiliza semlazi phansi le phesheya komkhomazi madoda kwela mabhenanyawo eJolvet la ngiqhasha khona ngiphezulu eshutha nkungu kodwa ngila Carlton Center namhlanje ngibabuka nje inkakhaya abafana phina abuya ngani zakwethu ngiphethe uNdabenhle lamadoda umfowethu wamlambo phansi le eMsinga khona inkabi namhlanje kodwa ayihambi yodwa ineskim sayihamba naso namhlanje ezoke ngitshene kahle ukuthi ungani namhlanje ingiphathele ibandla nokuthi wobani lezinsizwa ehamba nazo kodwa ke ake sidede ithuba lokubingelela ngikubingelela futhi mabhela uhlaba ngani siyaphila futhi siphinda sithola leli thuba cha ke akukuningi kakhulu ngicabanga ukuthi ke okubaluleke kakhulu kuzethu ukuthi siyiqembu uNdabenhle Mlambo lo sidabuka eMsinga kwaMajozi esigodini sasebanjeni ngihamba nezinsizwa ke lapha ngoba angilona ivaka ngihamba nezinsizwa ngiphathi kwazo yethu umlabalaba unesibindi uhamba nezinsizwa awu wena uneyindaba sala konyoko injalo indaba mhlawumbe ake siqale ngapha kwesokudla kunanga ubhuti umfowethu wabani lo Sanibona nje ngicela ukubingelela kulolu hlelo olubaluleke kakhulu. uMphiliseni igama ngoba ximba isibongo. Ngokwengoma ke nje nasengomeni ke ngidume ngamadini. Abaningi nje bangazi ngakho amadini. Awu. Ngiyabona impela uyakhuphuka lapha. Bese ngapha kwesami sokunxele. Angibingelele. Igama lami nguSimo ngokaMlambo. Lo zalo igama bese lele engibiza ngalo emsizweni ngumqabuli. Awu, so madoda. Nomfethu ke mase ngibeka nje bese ethi ngunqa phambili uhlampelana wentombi. So yesa nginyakazisa ke phela ke la. Awu madoda, esakithi insizwa abantu bakamlambo omtshali. Cash, okusemthethweni. Ngoba umlambo lo ngapha. Umfowethu konje uthe ukuphi emakhaya? Ngisemsinga suka nje endaweni eyodwa. Umsinga wodwa. Yeah. Hayi ke ngeke ngisawubuza lo mbuzo ukuthi nihlangana kanjani. So uvele wacala. Hayi iziginci kahle kahle ifike kamuva. Yeah, khona kunjalo. So mengabe uNdabenhle kanje bese uhlangana nanazi insizwa. Nihlangana kwialbum kaNdabenhle noma kukhona okunye kuseceleni webhayi nisebenza khona nobathathu iqembu. Ngiyakuza futhi cha indaba yokuthi ubone sibathathu kanje uma sibathathu kanje siyiqembu impela abantu ke bayadideka ukuthi ayi pho kanjani eUNdabenhle Mlambo futhi igama lakhe lelo akulona igama elikhandwe ngoba kukhandwe iqembu. Ngithi ke into ebaluleke kakhulu na umuntu ubuka isikhathi ukuthi isikhathi manje endimeni simi kanjani noma isikhathi esiphila kiso simi kanjani. Inhloso ukuthi sisebenzise igama likaNdabenhle kwawukuthi ngaphambi kokuba kufike iqembu la sizobe siyigroup khona kanje akubelele uqembu luzophuma egameni eselikhona ebantwini. Okay. Uyayizwa. Izizathu leso likhona iqembu elizovela sibathathu kanje ngoba usibona. Kodwa lelo qembu kuyobalula ukuthi abantu belazi ngoba sebazi ukuthi leli qembu liphuma lapha kuNdabenhle. uNdabenhle ozobe sekhona kulabo nalabo. Yebo. Aqale kube khona umjikijelwa ebese kuzovela amangqumane. Kuyothi makuvela amangqumane kubele ukuthi aziwe abantu abazojikijela. Ngoba umjikijelwa wasewa. Yebo into kanjalo. No uyibambile iformula. uNdabenhle isho ukuthi uyifoundation yendle ezokwakhiwa. Ezokwakhiwa sho ukuthi enkulu. Sekude la kiyo. Uzu forum. Manje uzaqapha indololwane ncwebheka. Yeah. Hey, kunjalo mtshali kunjalo bhuti. Manje zinjani lenkabi la emaphinjeni? Azibhimbi. Hayi lapho nje ubhimba sesingake size kwabanye mabekhona. Akho into ehluphayo wena uNdabenhle. Yeah. Njengoba nje soUNdabenhle kanje. Yeah bhuti. Khona abantu esingakwazi okunzima ukuthi cha noma ukumthena off or ukuthena down into azuke ifuna kuyena. Afike nje nanga umlambo ukuthi hey mfowethu hayi ngoba sowufelile manje noma nje ungangifaka kuma backing ube wazi ukuthi yeah akuhambi kahle. Hey kodwa manje nayo ngoba kuyafuneka uyabona
Yabona. Utheve. Ugcina uthi indoda Yabona ukuthi ubheke ukuthi ungaphakamisi. lento umculo inkinga. Kufike kube khona uthando. Olukutshela ukuthi wena uyiphiwe lonto oyithandayo. Kanti uthando luyihambela lodwa kanje. Yabo. Lunqunu aliqokile. Bese kuba khona ukuthi unetalent. Ngokuyibona ukuthi unetalent nokuthi abantu abanokuzwa bekulale beze bekutshela ukuthi indoda. Kodwa lento eyenzayo angathi yiyo uzuyithande. Bese iyasebenza ngokulekelelana. Ya into enjengaleyo ikhona ngicabanga ukuthi iyenzeka kodwa ke nje leli bandla leli akukho esiqala ukwenza sisiye studio. Sihlale isikhathi eside sisekhaya sizenzela indaba yomculo engicabanga ukuthi abanye babo kwabasibukayo bengabe ufakazi ukuthi siyawazi amadoda kade lokhu usizwa kuthenza ukuthi yazi mangakutshela mina ngisho engomeni bekhona abafowethu ngoba amagoso lawo ngihamba nawo kwenye ingoma yangakithi igama la Amalanda Aamhlophe. Oh ingoma leyo. Amalanda amagoso lawo ngihamba nawo. Bengithi mangisukuma nami ngifica lento ukuthi ngiphakathi kwezinsizwa ngifuna ukuvumisa ingoma. Mangifuna ukuvumisa ingoma livele lithi bandle uMaskandi ke loyo. Uyabona? Okusho lento yokuthi ngicula uMaskandi ingiqale lapha engomeni mangithi ngivumisa ibandla livele lingibambe lithi uzivumisa uMaskandi. Yabona? Kusho ukuthi bengibandluleka ngendlela yokuthi mina bengikade lento yokuba uMaskandi ngiqale mina ngingakayinali. Yabo. Into enjengaleyo nje ngicabanga ukuthi biyenzeka so ke umfowethu engangifakazela mangingakhuluma iphutha ngicabanga ukuthi khona omunye unyaka esayisafonela ngawo ubaba Shobeni bengane zoma sesiqala manje ihluphekela umculo uthi lento sesiyafuna ukuyenza. Yabona sekumele manje lento yenzeke. Kesiza ukuthi lento abantu abayizwayo nabanye bazoyizwa yini. Angisazi ukuthi yathini impendulo kababa Shobeni mhlawumbe ungakhumbula. Hayi kahle ubaba Shobeni samthinta ngoba inkinga esekhona okusena le case kaCabasha lo wayenza umqhumene. Wathi okwamanje usenenkinga yale case kaCabasha njengoba efike wazenza ibhofu. Wasethi ke kodwa singasondela uze azi ukuthi yini esinayo yini esingenayo ngoba kunzima ukuthi umuntu eksize ungekho eduze. Yeah. Athe xakekile kodwa abazi ukuthi ithini homework yakhe. Wasethi hayi uzosibeka nje listini kodwa nje okwamanje usasolva lezo nkinga lezo ezasekho naleso sikhathi. Ingoba leyo nkinga. Wengakalungiseki namhlanje. Yona inzima. Ngalofa nasemsebenzini. madoda. Engikwaziyo ukuthi wena mfowethu uNdabenhle. Yebo. Noma wawunalo uthando lomculo ngoba phela lento yokuthanda umculo uzalwa nayo. Yeah. Kodwa ke lithi iqiniso wabe sowuqoma emagazini ekukhuleni kwakho. Ngabe abafowethu bekade niqome ndawonye yini? Shothi nje ethi wena singanika le yansizwa le ukuthi ikemvezo ohlukile mina nje ngayiveza. Ngangisemagazini. Ngophelele. Umfowethu ke naye ke sengayibeka nje. Hayi mina nje mangakhuluma iqiniso ngikhule ngithanda lensizwe ekuthiwa umqhumene. Ibhova. Kusho nje Wena ubungasithandi isiphikile. Uyishayela. Lo ethanda hodash. hayi ngithanda umqhumene ngoba ngisho esikolweni sikhula yiba abantu esasikhule esibathanda futhi sibalandela. Sihlangana nje nomfowethu vele kwakunalo competition ukuthi makukhipha ibhova khipha indedana. Hey ungazodlala ngami wena hey. Cha ngiyexolisa mfowethu sengilahle umkhondo lapho. Ngithatha udash ngiyomphosa kwendedana kanti kuyibhova. Hey, nawe umuntu ezongishayela into seyadlula. Ngoba ke iyona foundation ngempela kule generation yethu ke. Mhlawumbe ababe ngaphambili bayazi ukuthi ngoba phela nomfazi omnyama nawo umuzi ethi ngashaya amavondo awuwena utukela kuthiwa ngale. Asiyazi kuthiwa wesho omalibeka sigwebo. Nemazi umalibeka sigwebo. Ubaba uthwalo. Anifiki nje ndimeni anifiki. Njalo ufaka umjahile. Awu majozi. Okuzintomba kuzala. Kubeke yasengwa ngaba kumasi. Ziphi? Inkuzimalanga ike ngabona ivideo yayo beyilokhunja. Ichayela yayiphuza ngizosho yayiphuza ugonokho. Yeah. Ishaya ithi nka iSteve. Kwakhona okhuluma ngoba futhi ngathi usigwebo lo. Wathi how idash yo usadesh nodash wathi awu uyotakwa nini usadesha. Awusiwa madoda. Inkuzimalanga. Yeah. Bafowethu ke nginifisela okuhle kodwa kunjalo. Kodwa ke njengoba nje usho uthi
kuqale uNdabenhle uyisendlalelo seqembu elizayo. Yeah. La uphethe insizwa lezi uthe ukuqala kwazo bezamagoso. Yeah. Wena ube nalento kaMaskandi ufika. Ibe khona into ethi uyabona nje ngeke ngize ngibasho abantu asebeke bacula akade ba amagoso. Ngoba bafethu emculweni nicula umculo ohlushwa yithi ngokulawula sabalandeli. Uthe fika umuntu ezocula into ukuthi akayicule nabone ukuthi kufanele ayesho sifike thina sithi hayi ulona ngazihluphi kanjena uyigoso. Athi umuntu eyigoso siyothi yini uhlale egosweni ngabu awubo uyifaka e-studio lento yakho yabo. So ngiya entweni ethi ukushoni enizanawo noma odlala uNdabenhle bayafitha yini ukuza beyamagoso noma bayakwazi yini bona ukuziswitcha ukuthi hayi asike emagosweni la sisemculweni ke la so Maskandi namhlanje. Ake ngikhulume nje ngokubalalela ngoba izinsizwa sazana nazo kusuka lapha kuze kufike la sikhona nje ngamanje. Ngisho ingoma esidlalile lapha nacishe u-track mangakhuluma iphutha number 3 la ingane ikhohle. Lo ngoma leyo ukudlalwa kwako umuntu oyazi ingoma uzokutshela ukuthi ushaman. Okusho ukuthi lapho kusebenze ukuthi ngisebenza nobani la abakade beyobani singakafiki la. Yabo so iyasebenza kodwa nje ngoba uMaskandi ngicabanga ukuthi nakiwo ukuthi kube istyle sizodlaleka futhi. Yeah kodwa nje bese lapha ekuthenini lento yethu ibila unyaweni. Nokuthi nje kufanele sikukhuthaze ukuthi umuntu akayosho into ekuyena e-studio. Ngoba lento ayabo nje bafethu abalandeli baMaskandi mina ngihlala ngibasola isikhathi esiningi. Yeah. Yabo. Ngathi ngelinye ilanga sasikhuluma noFish Isikhwele wathi uFish Isikhwele abalandeli baMaskandi bafike bathi sasikhuluma ngezimpiki. Yeah. Athi bafike bathi right yabo nje uNdabenhle right ungangcofana namuntu hlala kanje wena lento yongangcofana basuke labo bantu ade bethi right bawuthi bukhuzana nomthandeni abangcofanayo bona. And nawe uyayifuna lento ukuthi webhuku wena. Kodwa bayiyekisa lento yenza abantu bathi bhu. So ngisentweni ethi le kulawula abaculi engathi singeke sikiyeke. Umuntu nje mthande lento ayiyona. Ungaloku umswisha ukuthi engathi ungasho njengendidana ngoba lo muntu obekuzwe ngathi awuyona indidana wethanda umgqumeni uzakiyeka mawuke wathi hey uza ha. Qala lento engangayifuni. Kodwa ubuyele ngapha kuyiprophet lo wendidana. Yeah. Sesibonga ngingamuzwa lo. Uyabona? So nje ngiyakukhuthaza kakhulu ukuthi nihlale niyini ngale ndlela eniyini ngayo. Yeah. Wena sesake saxoxa ke nawe. Yeah. Ngiyafisa ukwazi ukuthi la kubhuti umqabuli ayiphi enye ingwenya la koMaskandi ofisa ukusebenza nayo. Simbeke eceleni uNdabenhle nompothu lo. Osebenza nabo. Bathathu. Lo mbuzo wamuhle. Ohoyo ngithi kuyasasana ubaye. Insizwa wathiwa ngidibana nayo mhlawumbe siqondane emsebenzini waMaskandi. Kuthiwa sibhekana nombhobho. Engakujabulela kakhulu. Bengithanda ukubeka zibe mbili insizwa zakhona. Bengimthanda umfethu abathi ujiva zimini. Awu ngiphinde ngizobeka umfethu abathi uPotso commander. Awu. Lezo ngeze ngichaze kunalendlela mabedlala man. Imvuso nje man yabona mangabe ngangiphambili ngibiza insizwa ngiseyigoso. Ibangivuselela. Kanti kunamanje ngisanyakaza. Usanyakaza? Manje ngisatholile ithuba nje. Ngangathola nje ijim nje insubenzi embili entathu. Uthi sengiyoshiyana nje ukwenza kodwa ayakekho umfana omaphambi. Hey. So nje ngakujabulela ukuthi abafethu laba abafana noPotso noJava zimnike. Ngeke abantu esiba nabo ilento la. Khona umbuzo engizobuya nawo kumina. Ake ngiqhubeke kuwena mfowethu Made. Ukuthi eyiphi insizwa oyifisayo la koMaskandi ukuthi ningasebenza nayo. Insizwa nje ngifisayo nje ukuthi ngathi ngelinye lamalanga ake sisebenze na ubhuti lo abathi uduma kahle. Awu bese kuba inkosi yamagcokana.
Hey ufuna ukuyivalela esibayeni sisodwa yani bayilabo bafethu ngengibezwe nje impela ukuthi ngelinye ilanga singakehlangana engomeni hayi kungaba mnandi impela ngaphambi kokuthi ngoba ngiyafisa ukuthi ke ngizwe amaphimbo wenu ngiyafisa ukuthi ke ningitshela ukuthi niyamsaba nophusha moya nabasaba uphusha moya niyamsaba yini lokhushana ezikamthakashana la kwaphela izinsizwa engizaziyo la emaqenjini engoma ukuthi njengoba kade sika ingoma kazwelonke nje izinkunzi ebezimise kabi niyasaba yini isangena sikagadla nabo bubulele khona amagosha ngoba ngihlephula kule ngxenye yokugoso la kini yebo asibesabe impela ngazi kumfowethu hayi mina besabe cha mina njengami nje njengomuntu oyigosa kanti futhi ngeke ngaba nazo ihlabu nje into ethile ngokuba igosa engabekwa ngiphambi le ngokuhlula nje amagosa onke siyambeka umfowamlanga so nje kwabona noma bengangibona ngathatha kwenzima ukuthi bengathi bengangihlula hey awu mabhedla injalo hayi ngiyathanda yazi angifuni umuntu oyisihlobo sami salele mfamane cishe sidlu ngazithembi hayi cha mbukela lapha ekhaya konke ngiyiqaphela kule inkabi ngiyaqaphela bafethu nami ngumfana wasemakhaya yabona kodwa konke engiyibukayo yasibona inkabi lezi mawuzozibheka zikhona into ezidlayo siyayidla induku lensizwa kuphakathi kokuthi azivele nje zilale intambama singayanga ebhodweni noma sivuke ekseni singayanga hayi bafethu ngiyanibona njengegoso cabanga ukuthi ngoba naba ngandawonye ake nje ungikhuphukele mengabe ikhona ingoma eseduze noma mhlawumbe ukukhuphukele umfowethu ngapha kodwa nje ake ngiyafisa ukuzwa ukuthi igoso lithini malisho ngiyacela uyiqale nje lapho kwami bese ixhume yasemagoseni noma ngabe yamagoso noma ngabe yamaskandi kodwa ngifuna nje egcine ngasho ake sibambe uthi abalele balaleleni yalizwa yini ingoma abalele balaleleni yalizwa yini ingoma abalele balaleleni yalizwa yini ingoma ivale kanje ivale hayi ivale hayi bantu bami ngiyanizwa hayi ngiyanizwa isikhathi esiningi amaphimbo wamagoso anento ehazulekile nje phela emagosweni ingoma ngoba ukucula nokuvuma ingoma kufana ukuvuma ingoma ukuthi akuye njengokubiza isaka kunjalo makuthiwa nje la uji awufuni shuni ukuthi ngaze kuthiwe indlela encane special lapho ngitane hayi kunjalo makuthiwa nje wensizwa uthini ulomfana ethi wena unesibindi hamba nensizwa kuthiwa nje unesibindi akekho umuntu okuzathi uyabhimba lapho into nje evele usho nje kodwa ke lamagoso ayini ngoba khona manje amagoso esike siwezibona uyahlakaza lo kodwa ke kulungile ngiyanizwa nini ukuthi nayi impela lento yokucula kusho ukuthi wenze kahle wabalanda hayi wenze kahle wabalanda bafowethu ke lithini kuhlelo lokustudio nini mhlambe ngiyazi mhlambe angazi noma siyikhulumele eziko yini kodwa nje sengisho ke kule yokuthi njengoba kuNdabenhle lo nisebenzile nonke lelo qembu elendlalelwayo mhlambe lingaplantwa nini cha akukhona ukuyikhulumela eziko ngoba njengoba sikule ndawo vele kufanele ukuthi abantu bazi ukuthi njengoba kumandla ukulandela yikuphi kusho ukuthi ke lapho ke cha uright kakhulu impela inhlelo sinazo futhi akusekho ukuthi kwenzeke lokho ngoba yona le album ngicabanga ukuthi isithe ukusibeka endaweni engconywana ukumaka esiqhathanisa nokwedlule okusho ukuthi sesiwatholile amehlo
abantu abawubuka umsebenzi wethu yabo lokho kusho ukuthi masingaye sithi madoda ngela ngolokuthi siyeza nento enjengale bazobe sebeyilindile so sinazo lezo nhlelo akukho ukuthi yakhulu kodwa ngiyacabanga ukuthi unyaka esiyakona kukancane ukuthi ungaphela singakwenzile lokho esikuhlelayo njengamanje sendlalelo sento ezayo okuningi njengamanje abantu basanga relaya lapha ya kuNdabenhle even einkundleni zokuxhumana istaff kodwa ke ngiyafisa ukuthi ngoba babukile phela yabona lo hlelo nibuka nawo dadewethu lapha ukwazi ukuthi uqabulo usethathile yini bese thathile sekuvaliwe yini yebo cha ngingasho ukuthi hey wathi kodwa ayingisho ngempela nabuka kuyeza ukufa ngingasho ukuthi ukhona umuntu engathi usenhlelweni zokuthathathu angathathi kodwa ke usenhlelweni zokuthathathu yebo phela so engasho ukuthi asemancane amathuba ukuthi ngakhona engathi ngiyamfaka kulesigodana enginaso ayike hey kuhamba kanjani mademba hayi ukhona nje ngathi uma wengane nje siphilisana naye yebo kodwa ke akusho ukuthi makukhona omunye futhi engimbonayo ngimthandayo sekuvalekile thina ekhaya vele kunesithembu siwela nje komkhulu nabo baba kuze kufike obhuti yebo nje makunentokazi mhlambe engiyithandayo ngisangakhona ukuthi ephinde bekhona lesibale sikhona khona gavalwa lo ngoba ke nomongameli uthe phethe isekela lisuke lila alifihlwa futhi ufunazi ukuthi wabheda njalo ngokusemthethweni no bafana bakithi nginifisela inhlanhla dash ngakuwe awukho umbuzo khona right bafana bakithi nginifisela inhlanhla nginifisela nje ukuthi ngoba akwandile lokuthi kunomsebenzi omusha osaphumile kanje kodwa kube kunomunye futhi oplanewe ngaphambili isikhathi esiningi sinabacule kekuthiwe ekuzekuthiwe wayaphi ubani walala nje wathi nje mhlekhiphile wathi nje ngakhipha mina wavele wayekhaya wayodubulilo yabo manje mawukwazi ukuthi unomsebenzi kanje osesandleni kodwa nibe kunento eniyiplanayo komba ukuthi kuningi kakhulu futhi ingqondo zenu nisiyahlupheka ngoba nisenibona lokho njengenxa yomthamo kusho ukuthi eniubonayo awukwazi ukuvula amaqembu amaningi kanti kuyagqilaza ukwenza 6 songs yabo so nje ngoba isikhathi sisihlushwa ukusebenza ngesikhathi la ekhaya kodwa ngiyafisa ukuthi ngaphambi kokuthi nginidedele mengabe mhlawumbe ukhona umyalezo ngifisa ukudlulisa noma ngabe yini ke nje ke kodwa ngiyanikeza leyo platform ngaphambi kokuthi ngimvale ngoba nathi ngizombe ngivala njalo cha Simo nje waMlambo ophathi kweqembu likaNdabenhle Mlambo ngizoba nje nesicelo ukuthi kubantu ababukele nabaphathi bemicimbi siyacela ukuthi befake isandla nabani kuyafuneka ukuthi kube khona ingane ethi mayikhangeza iphiwe siyacelela kubaphathi bemicimbi ukuthi besithinte kwinombolo kaNdabenhle ke nje ngizoyibiza ithi 079 0796 82 33 99 asiphinde izoyisho le ndoda ngoba uyayazi okay 079 682 3399 la inamba ke leyo ekutholakala zonke into ezithinta iqembu ikubani ekundabenhle uNdabenhle nango bafowethu incwadi ke ibhaliwe komasipala ibahleli bemicimbi nisho kubo mcineka nisho kubo okay ukuthi niyayifisa lento niyayifuna lento yokulokhunjwa kongoma zozwela ngoba nikhona engomeni zeyigodi anisali ndawo no bafowethu ngesingisi kuyekuthiwa all the best may the best team win that's always say in football siyabonga kakhulu ithuba njengaleli selibe into enkulu kakhulu kuthina ngicabanga ukuthi
thina ke okumsebenzi wethu ukuthi nje sibonge ningakhathali bafowethu ukuthi abantu abanjengathi nilonitha ayivelani la benibona abantu niphethe nifuna abantu benisize ngani siyabonga kakhulu siyafisa sengazathi lo musa ungayephela ungahlala ukhona ulinde thina engizokusho nje bafethu ngaphambi kokuthi niphume mhlazana kwakhona onkwebhayo ngoba ziyaqhuqumsana inkunzi la mhlawumbe noma ngabe uyobungakakhiphi kodwa mawuza ukuthi mhlawumbe ngizokhipha ngoNovember lo muntu wangicasula ngoAugust ufike la kuMaskandi talk show uzosho ukuthi wena bani ngizile lento ishilo kule ngoma yakho uyangicasula uyabona nivulelekile so nje ngani kwethu ningakhohlwa ukusubscribe lapha kuMaskandi talk show mina nethimba lami omshiso mfokankosi awusuka madoda kuyavutha bhe bale uScoop Dash mfoka Dlamini phansi le nyukasele kwela mapantsula ngithi bobuzini mfoka amanyathi le nquthu ayisihamba manje madoda siqhuba intokazi phambili number 1 lady awu kanza kwethu mina ngumfo wakho uDuza Stimela ngithatha wonke amasaka nami manje ngibhekele Jimmy Steam ngiyasuka ngiyahamba ngishona kwelakithi eJolvet phezulu eShuthankungu uyahamba umfana webhaca libe right nganza kwethu